Siyathobeka kama uPastor Winning la ukhona ngathi ungaphila uphumelele kona konke okwenzayo. Inamba isenze kuphela ngo9 ekseni la 5 ntambama yiba ngumlandeli nakhona ukuthi uyisebenzise. Ungafoni ebusuku, ungafoni before 9, ungangi-WhatsApp, ungacela uku-WhatsApp, ungasenda ama-SMS. Futhi uma ufona isibingelela, cela, sichaze igama, ungangibuzi mina igama ngoba mina uma ngibuza igama sizophambana. Ikakhulu mazovele ufone, hey uPastor Winning lona. Yabo unomfone. Ila kuchaza khona amaphupho lapho. No, that's not a good approach. Ungamane ungangifoneli yabo. So uyafona sawubona nguphindile wakambambo ngicela ubuza nanti iphupho bese uhlala otabeni. Uyabona at least that way ilula. So namhlanje sibheka la uBelinda Khwapile. I don't know if it'll be that is Belinda Khwapile noma Khwapile noma Khwapile 6501 lisiyabonga. Kusho ukuthi nophupha la umuntu omaziyo ezikhulula ekamereni lami ebhakedeni. Sure, my God, yini ukusikhulula is to defecate, is to relieve yourself. Yeah, is to relieve yourself. It's either through urinating or pooping. Yabo shuthi uyadefecate, uyazikhulula ngesizulu. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawu lobuma ezosikhulula phambi kwakho ngoba lokho kusho ukuthi empeleni kungenzeka lo muntu kufaka isichitho samagaka noma ke izitha zikufaka isichitho samagaka. Yabona ngokwamathewu 24:10 sesingathi thina kukhona ke abaningi bayakukhubeka bakhaphelane basondane. Yabo sho ngenzeka lo muntu yakuzonda wena ingake kufaka isichitho noma umunye umuntu okufaka isichitho kodwa lo bekake ezikhulule ekamereni lakho nguye ngafuna umqaphele noma abantu baseduze naye angenzeka bakufaka isichitho. So number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu ufuna uyikhulula phambi kwakho ngoba lokho lo muntu lo kungenzeka lo muntu kumele umqaphele futhi umqhelise kuwe ngoba ngenzeka usebenzisa umuthi omubi, usebenzisa umuthi ongcolile futhi ugadla ngesichitho. U-Exodus 22:18 ungavuma ubumlombekazi aphile. Madoda azivale ngokuthi number 3, uma futhi umuntu uphupha umuntu kuwuphawu lokuyikhulula lokhu ngisho ukuthi lo muntu uyakungcolisa ngenxa yenzondo futhi ufuna abantu bakunyanye baqhele kuwe. Ngaba ukuthi mhlawumbe ukukhuluma kabi, ufaka isihlava esibi, yabona okungenzeka noma ke ufuna uhlukana nalomuntu wakho, phazamisa izinto zakho bengakuthandisiswe bengakuzwisisa abantu. Yabona ngendlela ukukhuluma ngayo, thanisha image yakho. Yabona nje kodwa kubi. Yabona ngiqaphele lo muntu lo noma qaphela abantu baseduze naye noma yena lo umuntu mezosikhulula nje phambi kwakho, mezosikhulula endlini yakho. Shabo blessed. Siwe